Alright, mlalelo Voice FM imzuzu yakho mine lishayele lona ihora lesithupha kuntambama. Sobona mlaleli, sobona mlaleli ekhaya, sobona lapho ulalele khona sikhondla somsakazo Voice FM. Ngibingelela nje kulesine lo mama hele nje nawe uyalazi udaba ukuthi kulesine lo mama sisuke sibusiseka sikiba mnandi, kanti obingelelayo ukuthi ubani uVincent uJapheka umthembu Mvelase undina kaLgogodla Matheba nakalibala ukuba indlala iwele, kanti singene ngengoma emnandi kaPhindile Madoda esho kamnandi ethi bhekani kuJesu. Sasesiza ngengoma yakhe uSiyandlovu ethi igama lakho lihle lingcwele.